South Africa, sanibingelela nganza kwethu engosini esihloko sithi-ke abantu bayagula. Siyabonga-ke ukuthi nawe namhlanje usijoyine ube kanye nathi. Namhlanje-ke singapha-ke endaweni yaseStenga lapho esizohlangana khona nomfowethu-ke onenkinga nokugula okwethusayo nokungajwayelekile-ke. Umfowethu unenkinga-ke abheke nayo ukuthi-ke waqhanyelwa kwaze kwaphela isikhathi esingangesonto induku ingasawi, osingazi ukuthi sifo sini lesi, ngoba-ke uthi umnewethu akukho lutho ake alisebenzise noma mhlampe aligwinye noma mhlampe khona umuntu akamthinta, kodwa lokhu kufa kwavele kwazivelela kangangoba mhlampe-ke kwaze kwaphela ngisho isikhathi esicishe siyoba inyanga induku ilokhu imile nje ingasalali phansi, waze-ke wayobheka-ke usizo esibhedlela. Kodwa kumfowethu sinaye la uzosichazela ukuthi ungubani wakephi nokuthi-ke ucela luphi usizo, kwenzakaleni ukuze sifike la sikhona. Mnewethu, kunjani baba? Yebo, siyaphila ba. Siyaphila. Ubani igama mfethu? Igama lami uNcebo ngaMwandla ba. Kade mfethu lokhu sixhumana sesathi ake sisondele kuwena namhlanje. Yebo. Ey si empela kunjalo ngokuthi ngiyade ngilokhu ngilandela ney'nhlelo ngibona ohlelweni abanye abantu besizakala, sengithi ayi nami ake ngizame ngoba kade ngiphumela ngaphandle ngizame olunye usizo, ayi ngingakutholi ukusizakala. Emveni kokuba kade ngigule ngathola ukugula engingakwazi nami, ngase ngavela ngakuwena, nakho sesitholana ukuthi sixhumane ngize ngivele ngapha. Ukugula kuni lokhu mfowethu? Ungakuchaza ukuthini? Kuqala kanjani? Kwenzakalani bafo? Eyi le nto ngisukugula ngoba uma ulala namhlanje uphila uvuka kusasa sekuwokunye kukhona into ekuphethe emzimbeni sekuthiwe kukugula. Awusithatha usibeke nje mfethu, kwenzakalani? Shuthi lana baba ngalala nje njengenjwayelo, ngilala ngumuntu ophilile, mase ebusuku vele ngisuke ungazi ukuphupha ukuphupha nokuhogelayo emoyeni wasebusuku, kodwa uma ngivuka ngivuka induku yami imile la ngaphambili. Ulele nobani? Ngilele ngedwa endlini la bengihlala khona ngoba bengihlalela ekhaya koma la eStenga, njengoba sengimuvile sengisemandeni okwamanje. Amuphi unyaka? Beku-2019 makwenzakala le nto. All right. Yebo. Manje njengoba mangivuka ngivuka induku yami imile, ngokomqondo ngisase ngokuthi hhayi ngoba into ejwayelekile wonke umuntu wesilisa kusukela meza esezelwe kuze kube uyakhula, uzo uma ngabe vele into enjwayele ukuvuka induku imile ngokuthi uzovuka uhambe uyochama. Uma ngihamba ngiyochama ngibuya ngihlala ngithi hhayi vele ngeke ukuthi ubuye ukochama kade kuma induku, mhlampe kade sekuyisikhathi eside imile, mhlampe ngisalele, mhlampe izophinde iyilalele ngokwenjwayelo. Uma ngabe sengihlale lelo hour lutho ukubuyela esimeni, kuphela ama-hour lutho ukubuyela esimeni. Isimo siwukuthi angithuki ngoba akubuhlungu ndawo. Hayi ngigcina Kodwa ulokhu nje ujeka umile. Yebo, ilokhu imile nje, akubuhlungu ndawo, akudonsekile mthambo nje, kunoma njengokuthi uma ngabe usukulungiselela ukulala nomuntu wesifazane, kodwa-ke akukhona lokho ngokwayo, kodwa yona iyimele, angicabangi nanokumuntu wesifazane nokuthi ngiphume mhlampe ngicinge, kodwa kakhona ngiyena umuntu okanjalo. Hayi. Kuphele lolo suku. Nakhona ngokuthi ngiwumuntu wesilisa kunale nto ukuthi kakhulukazi ekhaya bengihlala nogogo, umuntu ebekuyena ebekuwukuthi uma wami ngijwayelene naye, kodwa uma kuvuka into ekanje esikhaleni kuthuka wena kuqala ungakwazi ukuphumela ukuthi uyomtshela ngoba kakhulu umuntu wesifazane. Ngilale lolo suku lokuqala kuse nangakusasa kusekanjalo, ukuhamba ngiyochama kunomali, ngumuntu onomali kuphela, inkinga ila kuthi khona induku yami imile kuphela. Hey ntombazana. Ya kube ngakusasa nakhona ayi mase ngiyisukumela ukuthi manje izinto engiyicelayo eziwusizo la endlini nginakho konke ukuthi iketelo, uma ngabe ngisuke ngifuna ukubeka amanzi ngibona ukuthi ngithobe ekhaya kakhulu besisebenzisa isiwasho lesi khona ikhemfa. Ya ngokuthi nginalo lwazi lokuthi kuhlezi umuntu uma evuvukele mhlawumpe emlenzeni adunyelile bese uthobe ngaso uzama ukubohla. Hhayi nakhona ngizizame kulolu suku lwesibili ngiyazizama ngokuthi ngiyazenza vele mina, kungabi namehluko. Uzenzani? Ngiyathoba manje ngifaka amanzi eketelweni ngiwabilise ngifake lesi siwasho lesi sekhemfa bese ngiyathoba. Uthoba lona ipipi? Yebo ngithoba lona impela. Eish. Kube lolu suku lesibili akubuhlungu nakhona nje kusenormal ukuthi ngizama ukuthi ibuyele esimeni sokuthi ilale ngoba akukho vele engikucabangayo nokuthi. Lento iqhamukaphi, isasuse mina nje. Usuku lwesibili kube olwesithathu. Manje usuku lwesithathu siyinyukela ngokuthi imithambi siyatshengisa ukuthi nayo iyakhathala ngokuthi isilokhu imile, istreshekile, kungayona into enormal ukuthi vele kudaliwe ukuthi umuntu wesilisa avukelwe, kodwa kuhambe kuhambe kuphinde kubuyele ukuthi idalele ukuthi iphinde ilale. Le mithambo manje uma iqala ukuba buhlungu, nakhona sengiyezwa ukuthi ayikhona into eyenzakalayo, nakhona ngisasaba ukuthi ngiphumele obala ngitshela ugogo. Ngiqhubeka nokuthi ngifune ama-ayisi ngibeke wona kuze kuphele lona i-ayisi. Uma ngithoba kanjalo, ukuqala kwayo ukuthi manje kushintshe isimo sokuthi singithusa ukuthi manje kuyonakala ngempela, ukuthi manje kuvele kuvuke into ewukuthi ukushisa kwayo manje shisa yona induku impela, ukuthi akubekezeleki, ngoba leya nto ngicabanga ukuthi ukushisa kwaleya nto angaze ngikuzwe, ngoba ngisho into ebasiwe uma ngisondela ngitshelwa igazi lami usifanele ngihlehle kuyona, ngingayithinti. Ishisa isemzimbeni, ishisa kuyo kuphela, futhi i-private part la induku kuyona kuphela, amazambane awenzakali lutho. Yo. Into engiyenzayo sengimi ngayo manje ukuthi njengoba kushisa kuqhubeka namaphilisi ngizama ukuthi ngiwathole, awenzi mehluko awey'nhlungu. Ngiyabona ngivele angizwani namaphilisi, angiyena umuntu owajwayele, ngoba ngisho bengisaba ngisho umjovo ngingakabi kulesi simo sokuthi ngingene ngisho esibhedlela ngilokhe kuba kanje. Sengilekelela ngokuthi ukuzama ukugwema kwami ngcono kube ukuthi ngibilise amanzi ngeketelo, ngoba vele into iyangishisa kule ndawo engishisa kuyona, ngizama ukuthi ngilekelele ngayo into eshisayo. Kungcono ngizwe ubuhlungu bento engivele ngizwiswa ngento ekhona emhlabeni ephilayo kunento engingayazi iqhamuka kanjani. Uyathatha amanzi ashisayo? Ngiyawabilisa, ukuthi ukubila kwawo ngicabanga ukuthi uma ngabe akudluli nama-second ukuthi ukubila kwawo ngithulula endishini ithawula, ngilibamba ngechopho ukuthi kuze la straight mina ngizoma endishini ngiyigxamalazele, kufana nokuthi ngiwathela khona la ngokuthi ukusaba ukuthi mhlawumbe asengangishisa, kodwa uma ngenza ngalo ithawula kuyafana, akukho la okucosuka khona kutshengisa ukuthi kade kukhona amanzi. Amanzi ngihlezi wazi ukuthi ayashisa ngoba ayakwazi ukuthela esuka esitofini uphocuka isikhumba, so yayingenzeki lona. Manje uzama nawe ukulwa umlilo ngomlilo? Ngizama ukulwa khona lokho, ngoba ngiyaye ngizwe ukuthi umlilo ulwiswa ngomunye umlilo, iva likhishwa ngelinye, kodwa-ke akwenzeki. Kube yilo-ke lolu suku luka-4, usuku luka-4 ngoba ngiyakhumbula ukuthi kwakuyilo elenza ukuthi manje sekukwazi ukuthi kuphoqa ukuthi ngikhulume, ngoba kusho ukuthi into ezokwenzeka angazi noma kuwukuthi ngizofa noma ngizokhubazeka. Njengoba kuyilolu suku luka-4 ngiyagcina nokukwazi ukuyimela ngey'nyawo zami, kuphoqa ukuthi ukubuyela kwami embhedeni ngiyalala, kuwukuthi ngizolwa ngayo yonke indlela ukuthi uma ngithola usizo, ngoba vele nginayo ifoni, ngiyakwazi ukuxhumana nabantu abakhona egcekeni, kuwukuthi nje angifuni mina ukukhuluma. Uma uthi uyagcina ukuma ngey'nyawo zakho, uqonde ukuthini? Ngiqonda ukuthi kwase kuvele sekuqala ukuthi angisazizwi iy'nyawo zami, ngoba ngiyakhumbula ukuthi uma ngalolo suku ngigcina ukuma ukuthi namanzi kwakokugcina kwakuntambama ngabo past 4 kuya ko-5, ngibuyela empetheni ngibanjwa zinkwantshu, and vele uma ngisho ngiyithinta kube ngasi ziba nalento engasi unginkenkesa, kodwa manje zichokhekile nje, angisazizwa kwamino yakhona obhozo, uma ngibazama ukubafinqa angibezwa, angisezwa lutho. Ila kumkhona nje le nduku nalezi nyawo manje ukuthi angisazizwa-ke straight. Ngizame ukuthi lolo suku ngikhumbula ngoba angilalanga, abafowethu babephuza ngala kwenye i-backroom yabo esihlala nabo ekhaya, babafowethu ngokuthi omalume nobhuti bami, kuze kushaye iy'ntasa zo-3 bebhizi ngale nomsindo, vele ngiyihlalele mina ngokuthi ngilalele yona le nto. Vele njengoba ngisembhedeni sengisaba nokusesta ukuthi ngiphume, ngoba ngizowa embhedeni uma ngiwa, and vele ngingedwa nefoni ifanele ilokhu isechajini. Ukukhuluma ngikhuluma nje normally, uma ungibuka ingaphezulu lami liyasebenza, ngirice, ngumuntu wena uma ngibozile ungaboni lutho, ngingakakutsheli lutho. Gcina kuba khona ukuthi laba behlisa iredo, ngiyamuzwa umalume omdala ufuna ukuthi ephume eyochama, uyabatshela vele izindlu incikene. Ngithi hhayi ngcono ngoba ngizothola isubo. Ngikhumbula ukuthi ngakwazi ukusukuma ngibambelela ngey'ndonga, ngayofikela emnyango, ngavula umnyango ukuthi ngiwuvulela ukuthi njengoba ezodlula ngimtshele ukuthi mese ebuya eze la kumina. Hhayi nangempela abuye aphume ahambe ochama, mese ebuya nangempela kube kanjalo, abuyele kumina, ngibuyela futhi usengifica ngisembhedeni. Nakhona sekumele ngimtshele ukuthi yini inkinga, ngimchazele ukuthi indoda kunenkinga. Yesimo sikanje ethi yini ngithi mina eyi kuvuke naye induku lokho yama kusukela kuqala isonto njengoba kulolu suku namhlanje. Athuke naye kumsusa ukuthi kuke ukuthi vele uyindoda nanokuthi mdala. Abuze mina ukuthi kwenziwe njani indaba amaphilisi, ngithi mina angeke asize amaphilisi njengoba ngithi lento kade iqalile sengenze konke ukuthi usizo olungaqhamuka njengoba sisegcekeni sisodwa. Athi kubo mina futhi oveza ukuthi awuye wena uzama ukutshela ugogo ngale iy'ntasa zangabo-3 kusukela ngabo-3 kuya ko-past 3. Hhayi kube ukuthi kuyaphoqa ukuthi uyena phela umuntu omdala esinaye, nanokuthi ugogo ubeyikho konke ngoba uma lokhu nje wahamba ngisemncane. Hhayi nangempela kombikela kube nale nto ukuthi vele ukudla kwasendlini enkulu bengingasakulandi, bengikhuluma ngefoni bekuletha, nangokuthi bebenganaki ngoba ngiyena lo muntu ngisho esegcekeni ophumayo, bengithanda ukuhlala endlini ngizenzela izinto ngisendlini. Eze ugogo phoqa ukuthi vele faneke namhlanje ukuthi uyazi ngoba le nto akukho la kubuhlungu khona njengamanje, lezi nyawo engingasazizwa nawe ukuthi kumele nduku and ukushisa kwayo ngisakuzwa kwakhona ukuthi iyashisa. Iy'nhlamvu lezi njengoba iy'nyawo ingasebenzi zona uma ngiyithinta ngiyazizwa, ayinankinga futhi. Ayi kubuyela isalukazi kube ukuthi-ke uzama ukuthi kutholakale umuntu owukuthi owesiZulu ozonginikeza izinto ukuthi kukhose kube mhlawumbe khona la kufanele kwehle khona njengensizi. Kwamele ukuthi ngifakwe ebhaleni ngihambe naso isalukazi ngaso leso sikhathi ngayintatha zangabo-4, afike lo mama usevukile. Ayi angiphuzise okuphuzwa ngokuthi kwehlisa izinto ey'suke ziqondene mhlawumbe nabantu besilisa, nami angibange ngisabuza ngoba kwakuyinto yokuthi ngidinga ukuthi manje kulungiseke lokho okulungisekayo ngale nto engiyizwayo. Manje usuqhutshwa ngebhala njengomuntu ongathi uphuzile? Ngiqhutshwa ngebhala kanjalo nje. Hhayi sifinyelene naye aqale abe nemibuzo umama ukuthi khona intombazane ebengiyinayo, ngiyamtshela ukuthi cha. Uma ngabe ebuza isikhathi sokuthi mhlawumbe ngamgcina nini wena umuntu, ngiyamtshela ukuthi hhayi usuphelile u-3 months kuya ku-2 months. Khona lapho kulowo 2 months bengiwumuntu onormal, ibiyivukela iyilalele. Uma ngabe kuba naloo nto emqondweni okukhumbula ukuthi ngingaba nomuntu wesifazane kuzokwenzeka ukuthi iyivukele iphinde iyilalele, nasekuseni ngivuke ukuthi iyimele ngiphinde ngiyochama, kuze kufika kulezi iy'nsuku zokuthi ivele ivuke ingabisalala-ke manje njengoba sengila. Amaphilisi khona amaphilisi okowaphuza noma owadlayo nje normally, awekho amaphilisi engike ngawaphuza, awekho futhi engiwasebenzisayo. Akunike lokho ayesho ukuthi hhayi kuzosophindela emumva ngihambe ngiyolala, uma kweqela kuzozanywa ukuthi ngibuyiswe mhlawumbe khona imizamo ukuthi mhlawumbe ukugcaba noma hhayi kungabe kusafika ngisho lapho ukufika ngingabe ngisayiswa endlini la bengilele khona le kweyami, ngiyiswe ekamereni lagogo ukuthi sekumele manje kusho ukuthi yonke into ngikwazi ukukhuluma nabo eduze. Isalukazi ayi manje lezi zinhlungu zingithatha ngokuthi bengiqinisele ngokuthi vele ngiyindoda. Ayi manje sengiyagquma phela into uma ikunikeza ukuthi ibuhlungu ku-edela ukuthi engathi ungakhala. Ayi siphume nokuthi manje ake kuzanywe udokotela, ukhona udokotela ngoba bengihlalela la endaweni yase-Groutville la eThembeni. Ukhona udokotela okhona oseduze lapha kuyekala khona nangey'nyawo, kodwa ngalolo suku kwase kusebenza indaba yey'moto ey'khokhelwayo. Kwapho ngoba nakumabhodi akho ubhalile ukuthi uyakwazi ukudila nezifo zabantu besilisa. Kuphuthunywe kuyena nangempela uma efika efikele kuthina futhi, ngoba le nto yenzakala kusekuseni yonke njengoba nje iqala kukanje ukuthi sengi-attend indaba yosizo manje. Sekusuku lesingaki la? Usuku luka-4 lolu phela manje. Ilokhu nje itende limile. Limile nje kanjalo, akwenzakali lutho. Hey, mnumzane. Afike udokotela, hayi uma echazelwa nayo imibuzo wonke umuntu uma eyibuza uqala kuwolwa kwamaphilisi, imbiza, umuntu wesifazane. Okuwukuthi akukaze kwenzakale lutho, uma kuphelile 3 months to 2 months amaphilisi-ke nhlobo nembiza angiyisebenzisi. Ngisho ukuchaza into ebengingakaze ngiyijwayele, bengiyazi ngokuthi ngangichazwa ngiseyingane. Dokotela uma usufike kuleyo, uma ngimphendula kanjalo uyaxakeka, athi naye akayazi into azoyenza nje ukuthi angijove ngomjovo wenhlungu. Akukho yilonda kuze uma ngimchazela nangesimo sokuthi ngibuya nasemanzini abilayo ngokuthi ngiyithobe, amanzini abandayo i-ayisi kuphela lona la. Avele athi uzonginika umjovo wenhlungu, kuzobonakala ukuthi kwenzakala kanjani kulama minutes azongimisa wona ngihleli ngisalindile. Hhayi, kuyiqhubekele kuyifanele avele athi uzongcono enze incwadi ebhekise esibhedlela. Imile khona lapho, umjovo wenhlungu awusebenzi ngoba ngiyamtshela ukuthi lo mjovo nje awusebenzi, ngiyayizwa nje njengoba ngifikile ethi hhayi linda kancane 15 minutes kuphela u-15 minutes ngiyamtshela akuyafana. 30 minutes uphele ngiphambi kwakhe athi hhayi incwadi yasesibhedlela mhlawumbe bazoyibona bona ukuthi kukanjani. Hhayi nangempela yenze. Kube ukuthi lo muntu engihamba esihamba naye ngemoto kuphoqa ukuthi abuyele ekhaya uye emsebenzini, kube omunye othatha imoto angiyise esibhedlela. Uma sifika esibhedlela ney'khathi ziyahamba, liya ngokuhamba usuku ngoba khona into ezenzakalayo osukwini ihambise nesikhathi. Ukudrayiva uya kwenye indawo uphinde usuke kanjalo. Sifike esibhedlela mhlawumbe kwangabo past 3 khona la eStenga. Masifika manje vele ayikho into ozokwazi ukuyikhuluma ugula manje kunesimo sokuthi uyagquma. Uzokwazi ukuyikhulumela zonke izinto. Ngihamba naso isalukazi osuke driver kufana nokuthi akazi lutho ngami. Ugqokeni manje kulo mzuzu? Ngiyagqoka ukugqoka angithunukali ayithunukali ngisho ngiyibamba mhlawumbe uzama ukuthi hhayi ngisho i-trunk ngiyayifaka nje. Inkinga ukuma kwayo nalokhu kushisa engikuzwayo manje. Awukho ngisho ukuyibopha manje ibambe nge-andisi. Ah kwenzakali lutho. Ilokhu ithe nje. Njengophondo labhejane. Ah kanjalo. Hayi. Hey. Sifike-ke khona esibhedlela bhalisa isalukazi ngokubhalisa ngoba igama lihlezi lilona nesibongo-ke. Hayi. Qhubeke ngibe sembhedeni mina. Nhlanhla nakhona udokotela lo oqondene nezimo zabantu besilisa ukhona ngoba ngiyamkhumbula ukuthi wayeyinhlobo yangaphandle. Yes. Aye asende ngempela alungise izinto zakhe naye azobuya nemibuzo le emithathu engihlezi ngizoyiphendula umuntu ukuthi umuntu wesifazane amaphilisi imbiza lutho. Hhayi angitshele uzongijova oweyinhlungu emva kwalokho uzobe seqhubeka nohlelo lakhe. Ayenze ngempela engibuza ukuthi iy'nhlungu ngiyazizwa ngithi okwey'nhlungu ngizwa ukushisa lokhu noma ungajova noma kwenza osuke uzokwenza uma ukuthi siyanqamula ngoba le nto engiyizwayo ngisho umlilo ungawudonsa uwubeke la kuyafana ngase kuwesi ngoba kungcono umlilo into ekhandiwe ngiyayibona kulokhu kuwesi ngoba ngikwazi agcine-ke ethatha izinto esayinaliti abhoboze indawo eziwu-two ngamasayidi awu-two and igazi elaliphuma ngangihleli ngilibuka kwakuyigazi elimnyama efaka indishi khona la embhedeni ukuthi ilokhuza induku yami ibe kuyona ebambile yena ukuze Baqhumbusa njengoba abantu beqhumbusa isigubhu. Wabhoboza straight ngoba leya nto i-like isikelo ukucisha kwesikelo phambili nosiqu sayo. Wavele wabhubu nje. Wabhoboza nangala waseyabamba. Mana-ke mfowethu uma sebekubhobosile bakubhobosa kephi? Babhobosa amasende noma babhobosa lona impela uJack? Angithi kufike kuba mazambane la kube induku mase kuba ikhinqi la elibomvu la kubomvu khona ubhoboza lana-ke kubomvu khona yeah induku lana phambili angithi kunembobo yomchamo mase kuthi ilona la Ubhoboza ngapha emaceleni. Bahlaba wena inkande. Uhlaba yona straight ngezinto. La ehlangana khona. Kuyo la ibomvu khona imbobo yokuchama angisiyirabha like igunquza. Mese bhoboza la emaceleni hayi imbobo yokuchama. Ngisho khona phela ngithi lana njengoba emqaleni la inkande. Yeah, uhlaba lapho straight kuyona. And lento like isikero njengoba ngisho njengoba seyiphethe uyifaka iza kumina iza ngaphakathi kuyona njengoba kuyinduku kusho ukuthi uphambana nayo yara nangapha uphambana nayo ngicabanga ukuthi ingena izibe ize usayizi ongaka. Ngeke jonga ngeke. Then ufake indishi le lezi zasesibhedlela lezi zokhese ngoba yokuqala yagcwala ngiyibuka phambi kwami kuphuma Igcwalani manje igazi elimnyama elijiyile like igazi engase selidala ngoba liphuma kwalo laphuma laqhasha ngisho izinto amaphepha ekhona agcwala igazi kwakhona khona la ayesetafuleni Futhi manje aphushe imithambo. Yeah, igcwale le ndishi ithululele kwesinye isigubhu kuney'gubhu zakhona esibhedlela nje ey'vulwa ngesivalo esikhudlwana. Athulule khona aphinde ngaseshintsha ufake enye. Nayo le izi izela ukuzogcwala kuze kuthi-ke sekunqamuka ukuthi hhayi seku-right. Yona ayisa imithambo iyatshengisa ukuthi njengamanje isifinyelele esimeni sokuthi Phefumula. iyawa isiphefumulile, kodwa induku imile yona. Ha, hey bo. Alithulule leli gazi leli nalo. Ngiyakhumbula ukuthi leya nto uma ngathi uma ngiyibuka lesa sigubhu esakhiwe ngandlela yazo, laligcwala uthulisa uma ulifaka kuthulisa we-drink. Igazi Igazi elimnyama. Elimnyama. Yar. Kuze ukuthi manje-ke uyangitshela ukuthi ngizolaliswa, ngoba ngicabanga ukuthi njengoba wayiqala leya process yakhe kwakuwo-6, elokhu elungisa zonke izinto ezobe ey'dinga ngami, kwaze kwayoshaya u-10 ebusuku ukuhamba kwakhe. Usuku lwesingaki lolu? Sayilo lolu suku ngifika la esibhedlela oluka-5 nje, kuqale yonke lento ekuseni kusukela Ulokhu uqhanyelwe nje 5 ngo-3 days. Ngingakaze ngilale, sekuwu-5 days zonke ngilokhu ngivukela. Bafo. Hayi, ngihanjiswe ewodini. Ewodi ngiyakhumbula ukuthi sasibekwe, ngangikulona kwakuyi-emergency laphana, ngesimo sokuthi abantu engabafica khona ngabona ukuthi ngaso kwami kungcono kunalo ongapha uma ngabe kukhulunywa indaba yakhe, nengimbuka ngingena ngimbonile, ngoba kahle kahle laphana kwakuyimina umuntu owawukuthi wayephila ngokuthi ngiyakwazi ukuphendulana nonesi into engiyifunayo, noma engibuza ukuthi lokhu ngizokwazi ukusebenzisa noma lokhu, kwakuyimina nje. Nomunye umfowethu owayegcina sengisiza sengizophuma, wayekwazi ukuvuka ehambe enze izinto zonke. Abantu baphethwe yini? Ngoba ekufikeni kwami kakade kunababekade bebanjwa inkunzi, bebanjwa bezophuca itekisi, angazi labo bhuti, omunye wabo wayedutshulwe amadolo, omunye edutshulwe yena lo amadolo edutshulwe obhozo, omunye wabo edutshulwe inhlamvu eyodwa yamasende, kwakukhulunywa ukuthi ayikho. Iyigebengu lezo. Babe bona babe o-driver betekisi, mangikhumbula kungathi bahutshelwa iteksi ngoba yayiqhamuka eThekwini behambisa abantu amaphumulo, kucinga ukuthi inhlamvu yakhe mhlawumpe inyukile noma iphume nayo inyama ngalesikhathi bemdubula. Kukhona nabanye ababelele ngesimo sokuthi ubona ukuthi akavuka, abanye kwakuwukuthi bazonqunywa iy'nyawo, iy'ngalo. Kwakuyiwodi yayisabisa, ngoba nokwamina ngayitshela nabo labo bhuti abagcina besiza ebusuku ngaphakathi, bese ungcono bafo, sesibone kuwesa abafikayo nabaphumayo la, wena ungcono ngoba uyakwazi ukukhuluma futhi, ngoba khona abangakaze sibabone bekhuluma la lokhu bengene. Manje engqondweni akuringi mhlawumbe ukuthi mhlawumbe azokunqamula ipipi la? Lokho vele kwanesi sesifika kwadokotela, kwanesi okuqala ngiyamtshela ukuthi sengamane kunqunywe kwalona, ngoba umcabango mase ngibona futhi. Angihleki mfethu, ngoba ngihleka yazi mfethu, cha, ngiyayicabanga, yabona ukuze ubuhlungu mfethu bokuthi engathi into ingavele isuke nje manje. Kwakuyileso simo, ngoba ngiyakhumbula ukuthi yabo uma ngibuyisa isimo samanje nesimo engisiphilayo, ngithi yabona lokhuyana kusho ukuthi ngoba khona owayevuma, kusho ukuthi sakudlala ngokuthi ufuna ukubona ngizothini, evumelana nami. Uthi nqunye ipipi. Etshela lo omunye unesi ukuthi hhayi, ngoba usho kanjalo ngathi kulula kanjalo, ngoba uyabona into Wesifazane noma wesilisa? Yebo, wesifazane, kodwa wayemane edlala ngoba Nciphisa ibutho. Ngoba wayemane edlala, ngoba wayehleka, ayi. Ngisho ngoba njalo mfethu, ngoba ukuze uma uphathwe ngisho izinye ebusuku, ungathi vele uthathe ngisho ipentshisi vele ulidonse nje, angithi yabo? Yeah, into kanjalo. That's why ngibuza ukuthi kwakungakufeli emqondweni ukuthi ngathi ungavele linqanyulwa kwalona-ke manje lisuku. Angasho ngisho nakhona njengoba sengila emergency, laba abafesi abesilisa bezela bezama ukuthi bekhulume nawe ukukhipha engqondweni. Hayi, ngabatshela nabo, baze kwaba yibona abangichazela ngezimo zabanye abafesi ukuthi hayi, yabo leya ndoda uma usivukile wohamba ukhuluma nayo, izokutshela into yayo, iyakwazi ukukhuluma nje ngakuthi izokutshela ukuthi isimo sayo yini nani. Uyabona uma usufike kulesa simo somuntu osuke esebheka into yakho ukuthi ilahlekile noma isakuyena, ngeke ukuthande mhlawumbe ngakusasa sekuwukuthi ipholile le nto izophola yehle, udokotela ukhona, uzohlezi ekhona, ushilo wathi uzobe ezosiza nina nodwa la, uzele loo nto la. Isamile njalo? Limile. Yebo. Ngicabanga ukuthi nje kuze-ke kube ukuthi ngifakwe ukuthi ngivele kukhishwe yonke into imijovo yakhona, ukuthi lokhu kumelana nawe-ke, lokhu usuku nosuku uzophila kanje. Kwakhona vele njengoba ngifika kuyafana nokuthi kule wodi akulalwa, ngoba lana kuyashiwo njengoba senila labo nesi abalapho bohlezi benani, khona abasebusuku, khona abasemini, akubona laba bazohamba beyolala noma kwenzakaleni beduwe, nohlezi nibona amanesi awu-3 noma awu-4 lapha. Hhayi, nangampela ngingena esibhedlela ngaze ngophuma kanjalo, ukuthi noma khona abangasaguli noma kanjani behlezi kukhona onesi abahlezi belapha. Uma ukhuluma uthi ufuna usizo beze manje lana. Imile leli sonto-ke ngike ngiqale ngalo nje uMgqibelo wangakusasa, uma ukuthi kwaqondana nokuthi uMgqibelo usuku lokuqala ngisesibhedlela, kusho ukuthi ngakusasa ekuseni kwenziwa izinto zasesibhedlela. Kanti vele kwikhadi leli ngokuthi ngangokungakwazi ukufunda izinto zakhona, ukuthi kukhona indlela yokuthi khona umjovo, ngiyawukhumbula ngangijova kanye njalo ekuseni ngawo, ngizoqale ngigeze, fike unesi engigeze, uma ukuthi hhayi ngizokwazi ukuyisula ngoba ngangibuye ngiyisule mina, ngiyiqaqe mina ibhandishi ukuthi abe khona agade ukuthi ngingayithunuki, mase ebuyisela yena ngokushe engikline engikline. Awusenandaba manje no nesi beyithintela nje. Hayi, kusekho ndaba, ayikho into ongayenza, usuvezile kuqalwa, sekufanele kuyofika ekugcineni. Ilokhu njalo imile nje. Imile namanje kanje, kodwa ayisadonsekile imithambo, akusekho buhlungu, yilokhu kushisa-ke manje sekwehla, ukwehla kwakho hhayi ukuthi kuyaphela. Uyezwa ukuthi njengamanje hhayi kuya ngokuthi kuyabantukuntuku, ngoba kwashona ilanga la ngalolo suku, hhayi kwase kuwukuthi ukushisa kwesikhumba somuntu ngendlela ejwayelekile. Ngikuzwa ngaphakathi, hhayi ebhandishini, ngoba vele ngibhandishile la, ngifake nepayipi lokuchama. Mana-ke mnewethu, kukhona konke lezi nsuku olokhu uqhanyele nje, nawe usuzamile izaba, kwazanywa nezaba abanye abayiletha kuwena. Akukufikeli mhlawumbe ukuthi ngathi-ke manje ungathola umuntu wesimame-ke mhlawumbe uchama ubone mhlawumbe akwehlini khona? Ha, mqondo wami awukho nje kuloo nto. Ngoba phela ngibuza ngoba izaba useyizanyiwe lezi zaba lezi ezinye. Yabo? Akukaze kufike, ngisho kwamina ngingedwa nje ngisayivalele, umqondo nje awukazi ufikele ukuthi engathi ungenza ukuthi ukuganga, akukazi. Mana-ke mnewethu, singakaqhubeki nje, awukazi uphuze imbiza? Hhayi lutho imbiza. Ayikho. Sure? Sure, ayikho. Awukazi ulale nantombi noma namuntu wesifazane? Lutho, ngangakazi. Kuvele nje kuyayivelela? Kuyayivelela nje kanjalo. Yo, eyi ingabe isifo sini? Kuqale ngiphile ngale yokuthi ngiyajova ekuseni, qhubeka usuku amaphilisi ngiyikhathi ey'bekiwe, uyadla, wenza lokho okwenzayo, uyasula futhi emini uma kumele uyogeza uyogeza, uyalala. Ngiyalala kahle kulezi nsuku ijwayelekile, isonto lokuqala lesibili. Kuliwa nokuthi manje ilale kulamasonto awu-2 ukuthi Usesibhedlela manje? Ngisesibhedlela ukuthi 2 weeks wonke futhi more? Ya. Isamile? Ya, kodwa ayibuhlungu. Hayi. Kuliwa nokuthi manje ilale yona nje ngasidalo ukuthi umuntu ukuthi hle izolala, mhlawumbe iyoyivukela ngokuthi. Ngiyakhumbula ukuthi kuphele lo 2 weeks, uma kuqala lelo kuqala bese-ke ivele iyalala, ishase down kube ilala. Yawa. Ya. Bu. Ya. Hey. Ngicabanga ukuthi lapho futhi mhlawumbe nganginalo, ake ngithi nje uma kuqala isonto umsombuluko wakhona, zihambe insuku uma yiphusheka, ngisaphila ngokuthi manje sengiklinela ukuthi kuvaleke nalana. Ya, into yakhona-ke iyashesha manje, zivaleke nalezi mbobo ngoba de seyilokhu iphuma udoti okungawona-ke igazi, lokuthi nje udoti ophuma ngaphakathi, kusho ukuthi o-like ubomvu. Hhayi, mase kufika lolu suku ngicabanga ukuthi kwakuwoluka-3 kuzo lezi nsuku zesonto lesithathu. Iwile. Iwile. Kuvele kuvuke zona lezi zinhlungu lezi zasekuqaleni, lezi zokushisa kwalento, kodwa manje iwile, iyashisa futhi. Ngikhumbula ukuthi lapho kwakusebusuku ngoba iy'khathi zayikhomba ukuthi mhlawumbe o-7, ngoba bonke abantu babethi ekuleyisi uma ngabe kukhulunywa indaba ukuthi udokotela, ngiyabatshela ukuthi njengoba kade ningijova ekuseni angizibe nibone ukuthi bengingasabuza ubuhlungu, ngikwazi ukulala, ngimelane nokuthi ngilale njalo ekuseni. Awulandwe lo mjovo lo. Mana-ke zibuya lezi nhlungu. Zibuya same time, akubaliwe ama-second ukuthi ziyanyuka, zivele nje esikhaleni. Bu. Ya. Iyavuka nayo? Yangavuka. Oh, inhlungu kuphela? Ya, inhlungu kuphela lokhu kushisa. Hhayi, kwaliwa manje nokuthi kufanele kufonele udokotela aziswe ngale nto, kufundwe lo mjovo. Bazama abanye ukuthi bafuna ukuchansa ukuthi beyothola la ongakhona, hhayi, nodokotela esho ukuthi hhayi ekugcineni ngicabanga ukuthi kwaze kwafonelwa ekhaya, ngoba nganginefoni, ngabanika ifoni yabantu basekhaya ngawo ogogo, bafuna i-transport yokuza khona ebusuku, ngoba nasemandeni ababesuka emandeni bafika ngalobo busuku ngaso leso sikhathi kusenzeka lento kungakajova nanokujova. Ngiyakhumbula ukuthi kwaze kwasiphoqa njengoba kufonela udokotela wabatshela ukuthi imijovo leyo ibaliwe njengoba labo bantu bekuleyo wodi, umuntu nomuntu. Uma ngabe nami ngangiye ngibona ukuthi khona abangajova ekuseni, masijova ekuseni, khona abajova ntambama. Thina sijove ekuseni, sijove ekuseni, mhlawumbe siba u-10 kuleli wodi futhi, ngoba kwakulele 5 ngapha, kulele 5. Kuba ukuthi abanye bangcono, bayahamba, abanye uyaphuma, kukhulunywa ukuthi uyetiyesa, singabe sisaphinde simbone, kube yiloo nto okulokhu ekushintshana. Kodwa nje abantu bagcina kusele mina, sakuyimina engibaziyo, nalo engamfice lokhu elele lele, ngaze ngaphuma lokhu elele, engakaze wavuka, engakaze wenza lutho. Mase kuba yilo mfana wayesevele elinde ukuthi uphumile, inkinga akusatholakali into zakho ukuthi unguwaphi kwayena. Ngathi wayesefuna ukuhlala khona esibhedlela, ngoba uyena-ke wayesesisiza, esibuyise, esifake kuma-wheelchair, sithi sifuna ukuyogeza, sesiyigezela. Lo mjovo utholakala ngawo udokotela, njengoba esho ukuthi le mjovo eyalabo bantu ibaliwe. Kusho ukuthi uma kujovwa mina ngomjovo izobe ishode ekuseni, ngoba le ayishiyile kwenzela ukuthi uma kuvula ukuthi labantu sebeyajova engakafiki yena ngo-8, mhlawumbe sasijova ngo-7, kusho ukuthi njengoba nimjova ebusuku uyena futhi umnikazi wawo uzobe engasenawo. Egcine evuma kodwa ukuthi hayi, imjoveni, ngoba ayikho into ezokwenziwa. Ngisho le nto eyayifakwe la yokuchama ngangisho ukuyikhipha, ngoba ngiyakhumbula ukuthi kwasho ngisho kuphoqa ukuthi njengamanje amanesi ayengibamba ukuthi sengifuna ukuphuma kwakulo mbhede, ngangingakakwazi ngisho ukuhamba kulezo zinsuku. Sabambeki manje izinhlungu. Yeah, akubambeki lutho, ukuthi noma sengenzalaka noma yini. Hhayi, bengijove-ke, bonke abantu bebuye bengincenge nangempela. Hhayi, ngiyakhumbula ukuthi njengoba ngithi ngangingakakwazi nanokuhamba, ngangisaba ngisho ukuphuma manje, ukuthi ngangingazi noma ngiyakwazi noma phela nje iy'nyawo ngangisazizwa ninalezo y'nkwantsho ey'ncane, kodwa ukuphuma mina ngibeka unyawo phansi, hhayi. Kodwa ngalolo suku zasey'lenga embhedeni ukuthi ngiyasukuma la, ngoba phela shuthi kufanele ngitshengise ukuthi ngifuna le nto engiyifunayo. Hhayi, bangijova, ngagcina manje futhi ngalala, ngivuka ekuseni akusekho lutho. Hhayi, afike udokotela ayi-check-e yonke, eqale phansi yonke into, angibuze, ngithestwe ney'nyawo. Hhayi, kube uyena futhi ongiphoqa ukuthi angivuswe, ngizame ukuhamba, kubonakala ukuthi kuyiwaphi kahle kahle, ngoba ngathi sekudilwa ney'nto eziwu-two manje. Hhayi, ngiphume embhedeni, lokho kusebenzisa iy'nduku ne-wheelchair, uyasho ukuthi vele uzokhathala. Kodwa kuthe uma kuhamba lezo y'nsuku zokuyoqeda lo 5 days lo, ngase ngikwazi ukuyihambela yonke into, ngiphisizela nakhona, senginika ukuthi ngingahlali phansi isikhathi eside, angizame, ngoba ngaze ngadischarge kulo leli sonto. Uma ngikhishwa-ke sewukuthi ngibuyelele ekhaya. Usungcono manje? Sengingcono, akusekho Ayisavukile, isilele? Ilele, akusekho Ney'nhlungu? lutho, ney'nhlungu akukho lutho, nginikwa amaphilisi ukuthi angibe sekhaya. Umjovo lo sebemile ukujova futhi? Ah, sengimile ukujova, lokhu ngagcina ngalobo busuku ekuseni, wathi ngingajova kulindwe yena. Okay, mhla uzohamba? Ngangingakeza ukuphuma ngale, mhlawumbe kwakusasele eziwu-3 futhi iy'nsuku. Ngangajova nanazo lezi, ngangajova, kusho ukuthi ngicabanga ukuthi ngathi wawubekela ukuthi uma kuvuka uzovuma ukuthi bengijove, kodwa ngiyakhumbula ngaze ngaphuma kade ngigcina ngobusuku loba. Ngize ngiphume ngibe sekhaya, ukuthi ukuhlala lokhu kuhlala ngokuthi vele ngisayivalele ngaphakathi, nanokuthi vele ngidalwe kanjalo, angiphumi. Ngisula khona egcekeni, ngenza zonke izinto egcekeni. Vele kulesi simo angisebenzi, angenzi lutho, ngisekhaya nje, ngoba kwakade kuvalwa inkampani engangikade ngisebenza kuyona. Ngikulesi simo-ke, njengoba ngisho ukuthi ngiphila nesalukwazi, sola impesheni, sibheke khona la ekhaya ngayo yonke into. Kube ukuthi esibhedlela ngilokhu ngi-asenda ngama-days, ama-days. Dokotela ngiya-asenda, siyabonana, uyangibuza izinto, inkinga ngiyamtshela, uyasho naye ukuthi hhayi, kusakude kufike kuloo nto ukuthi siqale ukuthi ivuke, nakhona ayizukumane iy'vukele ngokwemvelo, ngoba usubuya kulesi simo esikanje. Hhayi, siqhubeke nodokotela, ngicabanga ukuthi mase kwaze kwafinyelwa kulesi simo sokuthi hhayi, khona inyanga engayi-asenda kwaze kwaba kabili, ngoba ukugula kwami kuqale ko-July 2019. Sihamba nawo unyaka nje uyophela, ngoba ngithi ngihlale 3 weeks esibhedlela, kusho ukuthi uJuly wakhona, August ngiya-asenda. Wathena esibhedlela? Yebo, sengi-asenda nje ngokuthi ukhiphe i-days inyanga nenyanga, August, uSeptember, October. Masifika ku-October ngathi wayizoya elivini, nami ngizo-asendela ukuthi kuthathwe amagazi. Ilapho ukuthi khona-ke mase kufika kule part sokuthi useqala uyangitshela-ke manje ukuthi manje ngoba sekuphole ngokwanele, uphelile u-3 months, sesisebenza ukuthi siyayivusa-ke njengamanje, futhi uwena-ke uzobe uthenga i-medication, isibhedlela sinayo lolu hlobo lamaphilisi okufanele uwasebenzise, nawo ayingozi njengoba uzowaqala, ngifuna etshela mina ukuthi kufanele ngikwazi lokho. Ngise mina hhayi, Ake sibone, esho naye ukuthi akawazi iprice yawo ekhemisi, kodwa akukhumbulayo ukuthi ayabiza, uyazi ukuthi ayabiza. And amakhemisi adayiswa kuwo kwakuyi-Clicks, i-Dischem, ayembalwa kakhulu amakhemisi ayidayiswa kuwo, kodwa nje lawa uthiwe ongakhumbulayo noma kudokotela ozoya kuyena, ngoba kwakwenziwa incwadi esayiniwe imina naye yokuthi ngiyayivuma yini lena. And uma ngabe le ncwadi iphoqa ukuthi wayekalile ukuthi mina ngayo ngizothenga kabili, angisakwazi ukuthenga okwesithathu, kufanele ngibuye nentsha ibhaliwe nayo, ngoba ekhemisi ngiyakhumbula uma ngifika babefike benza ikhophi mase beyibhala ukuthi isizo-expire ngenyanga eyodwa esele, ukuthi kusho ukuthi kuzothenga kwami. Ayimalini la maphilisi? Ngalesa sikhathi ngingakhumbula u-450 u-4 Ha. 450 kuya ku-480, kube ukuthi ulisebenzisa once a week, kusho wayesho kanjalo, wathi njengoba usaqala once a week uhlezi futhi wazi ukuthi ayikho into esazotshengisa ukuthi izosebenza manje. Hayi hayi, nangempela mase ngithi ngibuyele kwesibili sekuthi ngize kuyidokotela, kusho ukuthi sekufanele kulandwe lela gazi lalikade lihambile la masempuli, ngoba wayeshilo ukuthi mase kuhamba igazi nayo idate uzobuya ngayo, uzohamba endaweni ewukuthi ufike uthathe ifayili, bazokukhiphela, sebekukhiphela nawo yonke, mase ubuya nakho uza kumina. Lolo suku uma sifike esibhedlela-ke ngifake ikhadi ngokujwayelekile, livele lingabuyi ikhadi lami, okusho ukuthi ungabuyi kwe-blue card, akusabuyi nayo yonke nefayili nayo yonke into engiyizele kuze kuphele usuku, nangokunaka ngoba kulokhu ekugcwala phela ngaphambili, kodwa ngize ngisukume ngoyibuzela ukuthi lana ngifake ikhadi ekuseni, kodwa namanje sengibona ngisho abantu abafike manje ngo-1 sebebizela ukuthi bayaphuma bayagoduka, lokhu ngila mina. Kuthiwa uba ngisho igama lami, ayibhekwe le fayili kuze kukhulunywe indaba ukuthi uyakephi, ngisho ngoba ngase ngazi ukuthi ngiyakudokotela ka-Euro kathile kanje kanje. Esiphi isibhedlela? Khona la eSteng. Alright. Ngase ngimazi ngisho igama lakhe ngoba ngangikwazi ukumbona ngisho emgaqweni. Hhayi, kuthiwa ayi, oh, udokotela kanje kanje, kuthiwa uselivini vele, nale ubuzokwenze njani? Ngithi mina waye khona kwakuhambe amagazi ami, bengizothatha lezo zinto mase ngiyibuyisela kuyena, uyena owaziyo. Kuthiwa vele uyena akekho, uselivini njengoba engekho, kusho ukuthi u-3 weeks uma ukahle kahle isikhathi selive, wena ungabuya kusasa kuzobhekwa leli khadi lakho lana ukuthi sihlezi sibone ukuthi likhona noma ayi. Kuphoqe impela ukuthi ngigoduke ngempela. Ngakusasa ngathi ngabuya, kwaphinde kwaba kanjalo, kwathiwa angobuya sekubuya udokotela, kuzoqaleka phansi, bazoyi-check, bazoyifuna, izotholakala mhla ibuya udokotela. Nangempela uma ngibuye khona udokotela, ayikaze itholakale. Naye udokotela ekhuluma ukuthi oh, ngamtshela ukuthi amaphilisi bese ngiqalile ukuwasebenzisa, esho ukuthi hhayi okay, ngingaqhubeka ngiwathenga, angithi vele sekungenelele enye inyanga, angiyithenge ngiqhubeke nokuwasebenzisa kanjalo. Ekhuluma engitshela idate ukuthi obuya ngayo kube nakhona kusabhekwana nale fayili. Yabo, ma ngiwasebenzise-ke nawo ayasinda-ke manje. Ngiyakhumbula ukuthi kwase kuDisemba lapho, ngoba kwakufanele ngizobuya ngoJanuwari ngize esibhedlela, kwenzakala isimo salezi nsuku zebhizi, kwavele kwadlula isalukazi emhlabeni. Yena ugogo lo? Yena ugogo lo, ngoba nakhona njengoba sengiphumile kulesikhashana esincane kwavela itoho lento engikwazi ukuyenza, kwafika abafana bangithatha sahamba saya eGesweni ngiyokwenza loo nto, ngosebenzela omunye umlungu. Nokuthi sengiyabona ukuthi hawu ugogo ngeke ngisakumtshela futhi ukuthi le medication ngiyiqalile, ngamtshela nje kuphela ukuthi sengithenga la maphilisi, kodwa manje ngokuthi ngingafuni ukuthi angaze angene ngokuthi seyampintsheka, sekukhona umuntu afanele amcabangele ngoba vele uyagula, ngiwathenga mina ngayo imali le yami. January avele adlule ugogo, ukudlula kwakhe kuphazamisa nomoya-ke kumina, ngoba uyena muntu engincike kuyena ekuthenini ngikwazi ukukhuluma naye njengoma ukuthi yonke into, njengoba ngivele ngize ngikhula uyena owaziyo nakhona. Sibuyele ukuthi ngiphazamiseke kuyo yonke lento, nasi nesibhedlela kulahlekile lento, ngivele nakhona emoyeni uvele ukuthi lento yangala akufani nokuthi ayingisiza, ayisaqhubeki, ngisengamaphilisi angaka, uyabona ukuthi ngoba uwumuntu usucabanga ngaleyo ndlela. Hhayi, ngiyeke ngempela uku-athenda isibhedlela, ngoba vele nale fayili ilokhu inginikeza ithemba lento, abantu engibabonayo babheka amafayili kukhona abawatholayo, ngiyeke mina lento ngiphile, ngoba nakhu sewukuthi sengiyi-right, inkinga kusho ukuthi ile sobona ngendlela manje sengikhuluma ngokuthi vele. Kuzohlezi manje kusho ukuthi ngizozama indaba kadokotela okhokhelwayo ngoba na nomsebenzi usakhona. Kanti khona nalana-ke engingazi khona noma kuvele kudale ukuthi hhayi ayikho loo nto leyo. Ayi ngizame ukuthi hhayi kuhambe ngizibe ukuthi hhayi ake ngithi kuzinze egazini mhlawumbe kube ukuthi into engiphila nayo kozama ukuthi ngifuna ukuthi ibhusteke ngodokotela noma ngabantu besiZulu. Maqala-ke ngifuna ngiqala ngayo indaba yefoni ukuthi hhayi ngi-check-a ngafoni ukuthi usizo olungakephi. Ngiyakhumbula nje kumafoni ebengiwaphasa amadala bese kuma-group amaningi abantu besilisa nalaba abagcwele khona ukuthi basiza ngokwelapha ngokwesiZulu banama-group nabantu sixhumana ngize ngithola ngisho abantu abathi uma bechaza isimo ngisibona siba buhlungu siba worse kumina kodwa ngiphila into efana neyakho umuntu ngoba ngiyakhumbula nje khona ubhuti wasesekwini wayethi yena le nto ayizange izivele kube ngathi iba buhlungu noma iba njani kwavele kwawa yona yangaphinde yavuka uhlala nentombazane endlini unengane uphoqa ukuthi njengoba behleli vele baphila le abayiphila manje yabo sagcina sabangani singakaze sibonane silokhu esikhuluma sifonelane sefethu wena uzama kanjani ngithi mina angazi noma inhlanhla noma kuvele kuyibhadi ukuthi bengingafiki ukuthi ngibe nengane nomuntu enginaye kodwa naye lokho sekuhlehla kuyihlehlekela ngomoya ngoba ayikho into engimtshela yona. Usizi manje enibhekene nalo nobabili lokuthi anivukelwa. Ya sikwazi laze lagcina nilishare lenza nabhonda laba bangani. Yabo sazigcina sizwana efonini. Naye angimazi ngeke ngimkhombe ngimazi ey'thombeni bafethu ngoba sagcina futhi ukulahleka kwey'namba gcina kuhamba isikhathi lokhu ekushintsha ngikwazi ukuthi ngingene emagrupini ngithola abanye bebika abanye kuya ngokunyuka hayi njengoba kushona ugogo kulo nyaka lo ngizama-ke manje ngibuyela kudokotela ukuthi ngiyokhokha ngiyamtshela ngale nkinga ngikhokha lo 350 engitshele sohamba ngeprocess ukuthi ngiyizame siqhubeke kuphela u-3 months ngibona akangisizi ngalutho ngiyashiya ngizama abantu besiZulu ukuthi uma ngiqala kuyena yilo ozoqala uyahlola emqondweni wami kunale nto yokuthi le nto ingene mhlawumpe iwumeqo bewubekiwe uyabona noma ingene ngokomoya ngazo njani uma ngabe naye ehluleka uzokwenza konke engichazele mhlawumbe ngemumva lami nokubheka phambili uma engafiki kule ukugula esayikhulumela yedwa ngiyabona ukuthi ayi lo muntu lo akuyo lo ngoba ekugcineni uyabona ngiyambuza ngiphuma ngingambuzeli ukuthi Ukugula engiphila nakho uma ungase uthi uyafica emoyeni lokho okuthola konke ukugula engiphila nakho ngicela ungitshele khona ikhona engikuzele angaphumi nakho ngibone ukuthi hhayi ayikho noma sengaqhubeka uma sengimchazela mina ukuthi hhayi ngigula ngesimo esiwukuthi ngaba nenkinga kanje kanje manje ngokuthi uma uthi uyinyanga ehlolayo kusho ukuthi ungakwazi ukunginikeza imbiza yokuchaza ngizoyithatha leyo mbiza usetshelwe yimina manje inkinga ngifike ngingayisebenzisi khona endlini ngitshinge laphana kwakhona loo nto ngoba manje uhlulekile wanokungitholela le nto ebengithi ngiyayifuna mina hhayi ngoba ngiza ngokuthi ngifuna ukuzozwa into eyidlule noma hhayi kuze kube kuhamba nje unyaka udokotela manje ngizama ukuchansa ngayo ya njengoba ngisho eyamaphilisi angiyazi mina athengwa esitolo ekhemisi namanye ngaphandle kwalawa angawatshelwa udokotela lawa agijima gijima ukuthi namhlanje wathenga ngoba uzolala nomuntu angiwazi nembiza ngiqala ukuyibona ngoba sengiya kulabo bantu nazo ezinye mhlawumbe kukathathu kukabili ngiyisebenzisa ukuthi ngiyayiphuza-ke le ngivumelana ngokuthi hhayi lo muntu lo ungitshelile uyena obebhalile ngamsukela ngakhuluma naye ukuthi ngifuna into yokuthi wayirekhomenda naye ngimtshele futhi naye ukuthi ekade ngihamba ndoda mina ngisuke emandeni ngize esekwini ngigibela ngigibelela lezi zinto enye ngigcina ngiyibona isonto elilodwa kabili cause uma uzosebenzisa into inyanga fanele kube khona into ekutshengisayo sekuyophela inyanga uzothi ubuyele kwesibili khona into eqhubekayo uma sengifike enyangeni yesibili nesithathu kungenzakali lutho ngitshinga lapha ngiyamyeka kangangokuthi kukhona ngisho ubhuti engeke ngaya kabili kathathu esekwini kuyena naye kwayileso ngamtshela futhi efonini ukuthi hhayi akusayiki ndawo ndoda le nto inginike ithemba yokuklina umzimba ngendlela oyisho ngayo ilokhu iwuklina ngichatha ukuthi kunalokho ivele kube ngathi ifuna ukuphakama igqule la ekuqaleni. Oh iyazama. Ya, namanje kuyayenzeka lokho. Asende Isiyasindelwa manje. Ya, ya into kanjalo siyasindelwa. Udokotela akayi-check-i imithambo la eyithinta. Bayathinta bona ngezandla ukuthi ethinte kangangokuthi njengoba ngithi namhlanje ngisa-attend i-men's clinic mhlawumbe i-men's clinic ngiyiqale 2023. Okusho ukuthi ngabe yini imbangela yaleyo nto manje ukuthi ingasavuki noma mhlawumbe kwathinteka izinto e-wrong? Angazi noma kwathinteka umthambo noma angazi impela. Kuze kube namhlanje i-men's clinic ngiyayi-attenda, uma kuwukuthi ngoLwesibili angiye le ndawo ngiyakhona. Ihanjwa la eStanger, bayasuka la basukela khona koThekwini beze la eStanger ngala Dokotela uKhuzwayo. ULwesibili noma uLwesihlanu, uLwesibili noma uLwesihlanu, kube khona lezo nsuku njalo ngesonto. Nakhona uya ngiya ngigcina ngikhathala mhlawumbe ngiziba inyanga yonke angene ama-message efonini befone kuhamba kanjani ubuyele nala ukuthi khona amaphilisi bona-ke baya isikhathi esiningi ngiwathengele kubona ngiwathenge ngize ngiphinde ngiyeke Akuthi mbibi. Kwenzakani lutho. Konke lesikhathi shuthi manje awushayi indoda. Nayo-ke le Eh? nkinga ukuthi ngingathini angazi noma mhlawumbe umuntu engamthola yini ngoba lo muntu engithandana naye njengamanje lo wokuqala kuzovuka lezi zinto kwaba nalento ukuthi vele ngingena e-distance naye uya-understand siyakhuluma kodwa asisangeni kwenza ukuthi siyathandana. Ngamchazela ngilele esibhedlela ngaphuma ngicabanga weza futhi ngaphuma saqhubeka naye kwaba nalento yokuthi kunalento yokuthi vele ngisesimeni sokuthi ngiyagula lokho engikhuluma naye mhlawumbe nama ngifuna ukumsola khona umuntu osuke uyitshela ukuthi ungamsola kodwa manje ngendlela kwayena noma uhleli naye unqena ngisho ifoni noma ekubo unqena ngisho ifoni ukukhuluma kakhulukazi ngaze ngigcina ngazi ngisho uma wakhe engibiza engitshela ukuthi yabona mfana wami ingane yami mayiphuma la ngazi ukuthi kuwena kangangokuthi wayitshengisa usuke angamqhasi into wayengibizele yona wathi uma ngabe ngekho la egcekeni ngazi ukuthi u-15 minutes uma ephumile uze kuwena njengoba ngize ngathi ngifuna ukukubona wena isiqu sakho hhayi ngilokhu engizwa ngawe. Akaphumi lo muntu lokhu eqede esikoleni ngicabanga ukuthi wayena-4 years wazama bekuzama ukukufunda nokukwenza lokho okuncane. Emva kwalokho umsebenzi angawutholi uhlala la ekhaya egcekeni 24 hours ngoba amanzi ala ugesi ula iy'ngane zakubo yihlala la egcekeni into ahlezi edila nayo i-TV. Ngabona ukuthi akayena-ke lo muntu uma ethunywa edrobheni ngitshelwa khona umuntu osuke edrobheni abuye la ngaleso sikhathi ukuthi kwawena usuke ungacabanga ukuthi sebuyile akaze walala ngaphandle. So ukublame umuntu okanjalo kwakunzima ngahluleka nawe ukuthi iqalwe yimina ngigula kwami ngimchazele isimo akazi ukuthi kwakwenzakalani wazi ukuthi mina kwakukhona into engingenalo akhe i-stroke ukuthi ngiyokhubazeka ngangisakwazi ukuhamba. So njengamanje okhala ngakho ukuthi ufisa induku yakhe ivuke? Ya ngifisa yebo baba ngifisa ukuthi ngithole lowo dokotela ngoze njengamanje kubuyela kuyo lento ukuthi mhlawumbe khona umthambo wathinteka ongakwazi ukucheck-a kube khona into etshengisayo ukuthi nayi into eyonakele kahle kahle la ngoba ayikho into eyagcina ingicacisela ukuthi kuphi kuphela nakhona lokho kuba yimina ukuthi mhlawumbe okungenzeka kwathinteka imithambo yingoba ngiye ngilalele kakhulu erediyweni mhlawumbe odokotela ngokuhlukahlukana ukuthi isikhathi esiwukuthi induku ingavukanga uzoba nenkinga mhlawumbe engacishe abasho ukuthi kungaba impilo yakho yonke kakhulukazi oba khona ngisho okhozini erediyweni uDr uMamthembu uyayichaza ukuthi kungase kube ukuthi uma induku yakho yake yakwazi ukuthi ime plus 4 hours kuyaphezulu iy'nsuku-ke kungase kube ukuthi usungaphili icishe ingaphinde ivuke kuphinde ukuthi make wake wathinteka ngokuthi into elimazayo ngaphambili waba nesimo sokuthi ugulile-ke yangabe isavuka kungase kuye lapho ngoba mhlawumbe imithambo ethintekile njengoba nje kungaba kuleso simo umqondo wami ukulonto ukuthi mhlawumbe imithambo yathinteka nanalesi sikhathi ngisihleli ngithi ngibekezelela ukuthi izoyiwela so ukuthi ngisola udokotela nalowo muntu ongavela nosizo ukuthi kukwazi ukuthi ku-check-we kubonakale indlela ebheka phambili ukuthi yini kahle kahle imbangela. Manje noma ubuka amaphoni ayithi diki. Ngakuchazela njengoba ngithi imizwa iyasebenza ngoba ngumuntu ekutshengisayo ukuthi ngiyafuna ukulala nomuntu. Ya. Okay. Kule yokuduka kwekhadi. Ya. Lagcina lingatholakalanga? Ayilutho namanje. Sengaze ngavele ngakhohlwa ngayeka nje nokuya. Yeah. Yeah. Ungakubheka njengoyintani mhlawumbe into yamabomu noma mhlawumbe into yesiZulu. Lento eyi ngithusa lapho ngoba manje make ngaqala nje ukufuna ukuyilandelela kwami iney'nto ey'ningi evele ifuna ukwenzeka khona la njengoba ngisho ukuthi uyabona lo bhuti lona lo ngithi ngam-athenda eThekwini kwase kubuya ithemba ngendlela ngisho umzimba wami ukushintsha kwawo. Ngoba yena wangichazela wathi mfethu akayena wenza iy'mbiza ey'qondene nabantu besilisa, washo ukuthi yabona wazo nanokuyihlukanisa ngoba ngayo njengoba ngisho ukuthi ngaya kabili kathathu kuyena zayihamba ngokuhlukana, yilokho esho ukuthi njengamanje sishintshele embizeni yokuthi ngoba ngase ngiqala nje wanginikwa siyabona le kahle kahle sidile ukuthi siklina umzimba wakho konke okutholayo lokho kugula noma kuyini nelumbo kanjalo, yabo lezo zinto uma ichazwa ngesiZulu. Wathi sizoklina yonke loo nto siyiflashe, wanginika nembiza nje wathi lena ngenzela ukuthi ujwayele ukuthi ukuchasa ukuze uma sifika kule sobe sesilandela ngayo ngoba iyashisa ukudonsa kwayo ngaphakathi zanye ukuthi kuqondiswe imithambo. Ngifuna uzame ngayo kulokhu ujwayele ukuthi uyothi mhlawumbe ukufika kwayo ukushisa kwayo leyo ngoba iyobe isiningi umelane nakho. Kwaba kanjani nangempela ngiqala kwakutshengisa ukuthi ayikhona into eyenzayo le mbiza la esiyakhona. Yabo yayikade nje ithule inganyakazi ngisho ukuyinyakazela nje, kuba yimina engikhipha induku ngichame ngiyibuyisele. Hhayi walungisa yaqala-ke manje ukuthi njengoba siyoyiqeda le eshilo wathi kufanele uphinde ubuye ngikunike ukuchasa-ke manje nokuphinde uphuze. Kwaba kanjalo uyakwazi ukuvuka ngendlela yokuthi iyatshengisa ukuthi hhayi lo muntu lo ukuthi uma ngiwabuka kuba yileso ukuthi ngiyazi ngoba ngumfana nokuthi ilokhu nje ifuna iyaphakama ukuthi kufana nokubanye bethi ubhanana ngixakeke ukuthi bachaza kanjani ngoba ubhanana uqinile wona. Yabo, so ileyo ndlela nje. So far njengamanje awazi ukuthi kahle into ekuphethe yayiqhamukaphi, noma yimimoya, noma mhlambe into yokubekelwa, noma mhlambe waba nje ukufa kwendalo lokho okuphethe. Ayi angiyazi impela ngoba mhlambe ngingakuveza-ke nalokhu mhlambe kwayo imimoya ngoba ngisho ukuthi ngihambe ngi-check-e ngakubantu ngifuna umuntu ozongivezela ukuthi kuyiwaphi loo nto. Nakhona njengoba ngishilo ukuthi namanje since ngisi umsebenzi waphela kanjena ngiphila ngokuthi ngibambe njengoba ngisi ngisuka ngapha eMandeni ngiyebhaliswa ngisuke 2 days khona umlungu engamthola-ke ngayichazela isimo sami sokuthi ngikanje ngiyiphilela ngedwa nginabo abantu abangisapothayo, so umsebenzi ngawulahleka kanje. Wangincenga ngokuthi okay ngenzela leyo nto sobona uma siqedile, kanti ungadini wakhe uzogcina engasafiki emsebenzini. Wathi awubambe ngoba bengena usuku olulodwa bekungumfana obenezinye iy'ndawo ey'ningi. Bamba-ke yabo. Ngilokhu ngiza lolo suku ngikumele ukusuka khona le ngoba ngaleso sikhathi ngimqala ngimthola la emagruphini asebhalisa ukufesa ukuthola imisebenzi. Bengivele imisebenzi eminingi ngiyithola kanjalo ngisho ey'nkampanini mase ngisenda i-CV sekukhulunyiwe kuqalwe la kuqalwe khona. Hhayi ngibambe ngalowo one day-ke ngibambe esho ukuthi hhayi so lokho esicinga nasi hhayi egcine wa-eda sekuwu-2 days na-2 years ngisebenza kanjalo 2 days. Lezi ezinye ngiy'bambe iy'nsuku ngokuthi ngithola i-piece job evelayo ndoda vele wathi uyakwazi ukufaka i-paving ndoda, uyakwazi ukupenda, uyakwazi ukwenza iy'hlalo kanje kanje. Ngenza leyo nto ngase ngithenga umshini wokuthi uma kungena ihlobo ngazi ukuthi ngizama ukuba ngale ngithola amagceke khona indawo esamajalidi ngale ngigunde khona. So kusho ukuthi ukuphila kanjalo ukuthi uma kuyisizini yehlobo ngiyakwazi ukuthi ngibe nokungcono kakhulu ngibambe nalokho ukuthi ngiqhubeke ngiphile. So ngapha-ke sengisholo isimensazi imali ingakho ukuthi ngicela usizo kokuthi ngoba ngiyaye ngibone kukhona abaqhamukayo abakwazi ukulekelela kosuku esiswele noma ngizokwazi ukuthi kwezinye ngiy'gibeze ngilekelele ukuthi ngikwazi ukufinyelela lapho kungabi sekuba konke ukuthi usizo luqhamuka kulowo muntu ofuna ukungi-ofarisha lona, nami ngikwazi ukuyilekelela ngize. So-ke singasho nje ukuthi-ke asibheki ukuthi ngabe mhlawumbe into yokwenziwa le mhlawumbe inemoya nethunzi lemnyama, asisho njalo. Impilo yakho nje azikho izinto ezenza engathi ziyakuphazamisa kulokho. Angeke bengisathi ngifuna ukuya lapho ngase ngingenele imali. Okay. Khona njengoba ngihambe ngi-check-a ngabantu behluleke bonke, kukhona ubaba engigcine ngicabanga ukuthi ayiphelile into yakhe ngoba khona asakulungisa angidilela nakho nami engikubonayo ukuthi mhlampe-ke njengoba sengingenela leyayo imimoya ngoba waliveza nje waqala ngingakaze ngisho lutho ukungena kwakhe ngasabingelela sayixoxe ngangihamba naye umuntu wesifazane. Cabanga ukuthi ey'ntweni ey'ningi phakathi kwami naye ezenzakalele wakholwa ngokuthi ngithi asihambe soyibona le nto uzwe ungazi ngihamba ngingedwa mhlampe khona lo muntu ngoba kuwukuthi kwakufanele sekomunye kwajika izinto kwathiwa sakhonjwa kwenye indawo. Masifika kulo baba uyayichaza siyihlalele kanje. Ndoda, unenkinga kanje. One, uke waba nokugula wena ngesimo sakho sangezansi. Uyena muntu wokuqala lokhu ngiye kuyena kulo nyaka lowo muntu lo, ngoba ngisho ukuthi ngisadila ukuthi ngisaqhubeka nayo eyokungilungisela ezinye izinto. So lo baba uma echaza ngesimo sakho sokugula, wawukhubazeka isingezansi, wangasho inkinga ukuthi kwakuyini imbangela yakho, ngoba ayi nakhona iyona eyangisusa, kwabuya nethemba lokuthi nayo-ke le nto la engifuna siye khona, yabo. Waqhubeka wasengivezela okunye ukuthi vele lowana uchaza izinto ey'philekala empilweni yami nezinto engizaziyo, kuwukuthi ufuna ukungitshengisa ukuthi izinto vele kuyaya lapho kukhona usizo luzogcina livela, ngoba kakhulukazi kufana nezinto zasemndenini, ukulwa kwezinto okuliwa khona uyivezile, wathi ngizosizakala kanje. Nakho lokhu kugula wakufaka, kodwa wathi sizoqala silungise lezi esakuvimbe ngempilo. So nakhona nginakho ukuthi, ngoba ngiyakholelwa kubantu abangasekho, ukuthi ikhona imimoya ekanjalo mhlawumbe eyangihaqa nokugula-ke lokhu-ke, ngoba ibuye idida ingqondo uma ngabe idida konke umuntu, ukuthi imbiza ibuye ingasasebenzi, nodokotela ahluleke namaphilisi, kuvele kudide lapho. So njengamanje-ke newethu uzocela usizo noma ngabe liqhamuka kephi usizo. Ngicela ukhulume nama-South Africa futhi ucele usizo lapho kubona. Ngibingelele i-South Africa yonke. Ngicela usizo mayelana nalolu daba. Sengigulile kwalapheka ngendlela yokuthi kunciphisa isimo. Njengamanje ngiphila nakho ukuthi ngiyagula, kodwa ngibe ngingaguli, njengoba ngisho into engingayazi, kodwa sewukuthi okuningi lokugcine ngalahlekelwa ukuzethemba nanempilo, ngoba ngisemncane. Ngiyabona ukuthi khona isikhathi la esiqhubeka khona nokuthi kuzofika isikhathi sokuthi ngidinga ukuthi ngibe nengane, ngidinga ukuthi ngibe nonkosikazi. Uma ngiqhamuka nesimo esikanje kumuntu emusha engazi, angeke aze akumele nokukubekezelela, ngoba ngumuntu nami, ngiyakwazi ukucabanga ukuthi ngadalwa ngumuntu ukuthi uphelele, unemizwa, isebenza ngayo yonke indlela. So nginolwazi lokuthi uma umuntu wesilisa faneke kube kanje. Manje uma ngathiwa ngifika esimeni sokuthi ngisola umuntu, ngithi ngiyongena naye ukuthi uyangigana, sengicela ukuthi oqhamuka nosizo noma iluphi ukuthi angakuzama ukuthi eku-check-e, engilekelele ukuthi imizwa yami iphinde ivuke, ngikwazi ukuba sesimeni ngokuthi sizame naye, hhayi ngoba ngisuzobenza ngimphoqelela ukuthi noma ngaba yini. Ngiyabonga, ngicela kulolo sizo. Abakufisayo-ke mhlawumbe, abafisa mhlawumbe ukukulekelela, mhlawumbe bangakuthola kuyiphi inamba? Oh, inamba yami u-072 276 2796. Iphinde, mnewethu. 072 276 2796. Bazothola bani lapho? Ah, bazothola mina enambeni yami, ngoba yimina. Amagama baningi. Oh, uNcebo ngakaMwandla. Ifoni yakho i-right, ayinankinga, bakuthola nje? Ayinankinga uma ungifonela ku-WhatsApp, amakholi wawo kuphela angangeni, kodwa uyangibhalela ku-WhatsApp, kuqhubeke yonke into. Okay. Ngikubuza uzothi khuluma indaba ukuthi ifoni kuyabenza yenza inkinga. That's why. Oh, lana nakho lento ebuye ingisuse lana kulento, uma ngizama ukuyiphakamela ukuthi khona lokhu kugula kwami, uma ngizama ukuphakamela ukuthi usizo nalo ngase liyaqhamuka, kuba khona into eyiba zihibe izongiblokha endleleni yakhona nje. Ey'nsukwini ngiqala ngixhumana nobaba, ngicabanga ukuthi ngiqala ukuxhumana nobaba kuqala isonto, nge-Sunday wakuleli sonto, njengoba kunamhlanje kulesithathu. Uma ngiqala ngikhuluma naye ku-Facebook, ngoba ngimlandela kakhulu ku-Facebook, ngimlandele naserediyweni kwezinye iy'nhlelo ayefikele kuzona, ngilalele. Sunday ngiqala sixhumana ngokuthi, ngoba ngiyabona vele uwumuntu obhizi, ngiyasho ukuthi hhayi, akeze ukuphendula manje, akeze ukuphendula manje. Ekugcineni uma ebuyela kumina ethi, oh, ethi kumina angilusho udaba lami, ngimbhalele. Uma ngiqala ngilibhala sekuntambama, ngoba ngamchazela ukuthi lude udaba lami, ayi ngibhale, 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 sengiyoqeda, sengisho ukuthi hawu, ngiyaqeda, sekungcono kwamina, nganginqena ngoba. Cabanga ukuthi kwangithatha u-45 minutes ukubhala leya nto leya, shuthi ngiyofinyelela e-aweni. Ifoni mase sengiyoqeda, ngisho ukuthi hawu, sengiyaqeda, sengizoyivala incwadi le engiyibhalayo, yavela ifoni yaqala phansi, yayirestarta yona, yacisha uFacebook, yaphenduka, yayirestarta, yaqala yacisha, yabuya yayi-ona, yaphindela kona uFacebook. Ngathi ngifuna ukuliqala, ngavele ngabona ukuthi ngiyakhathala, kusho ukuthi ngizolala ngo-9. Ngayivala, ngayeka. Ngathi ngicela okungcono angiphe inamba, ngivele ngimu-WhatsApp, ngimazise nge-voice note noma ngimfonele over u-WhatsApp, ngoba iwona okwazi ukuseva kangcono kune-airtime. Angibuyele, uma ngibuyela kuyena ayibhale inamba, ngiyithathe ngiyibhale eceleni ephepheni. Uma ngiyibhala inamba, iyona nqo. Uma ngiyiseva ngala efonini, ngiyayiseva, ngiyayibona ithi 066, kodwa angazi ukuthi kwaphendukaphi futhi. Mase ngibuyela ngakusasa ukuthi ngimu-WhatsAppele ukuthi sengiyamazisa lolu daba, isishintshile la eskrinini, 076, manje kuse-1066. And lo muntu uma ngimthumelela, ngamthumelela, yahamba leyo voice note yonke, yaphelela nazo zonke izinto engangiyikhuluma, aze abamabili. Mase ngilokhu ngibona ayibuyi impendulo manje ukuthi hayi, ufundile, noma kuvela isithombe somuntu ukuthi wayivula wayibona, lutho. Uma ngibuye ngisathi ngiyibukisise le namba, ngiphinde ngibuyele ku-Facebook ukuthi nalesi ephepheni inamba engiyibhale eceleni, inamba iyahambelana le ku-Facebook nalesi ephepheni engiyibhalile. Le sivela ku-WhatsApp oseyiviwe, le ngiyiseve ngo-WhatsApp ayiseyona inamba. Ngiyidilise, ngizama ukublokha, ngidilise, kudiliseka ngazi, kodwa ekugcineni wezwa. Bese ngibuyela kabusha, ngiphinde ngiyisave-ke. Sengibuyela kuyena ubaba, ngiyamtshela ukuthi nalu udaba lana-ke baba. Ngicabanga ukuthi ngibuyele kuyena ngolwesibili noma ngawo Msombuluko ntambama, kodwa ezinye izinto ivele zibe izihibe kuyo le nto uma ngabe ngithi ngizama ukuyilungisa impela, ngoba qala ukulahleka leli khadi, njengoba lilokhu elingatholakali, angisakwazi ukuba nawo access. Ngibuyele kudokotela wami, mase ngibuya usizo sengilibona ukuthi nalo selizofika, kuphinde kujijeke indaba yey'namba. Iyayingibeke ngenye indlela, kodwa akukhona inamba ngiyaye ngilo, noma kuthiwa sekufe yona ifoni, ngiqale phansi ngiyi-sim swap, ngibuyele kuyona, ihlezi isebenza iyona namba engitholakala kuyona. No, kulungile mnewethu, asithembe South Africa mfethu, udaba iyaluzwa and kulesi sifo ebesikuphethe esethusayo. Aneza ukuthi ngiyaqala nempilweni yami ukuzwa mina ukuthi-ke kunomuntu okavele nje abe nenkinga enjengale. Letha lo ndaba abathiwa babesebenzisa imbiza nabo, bathi hey, induku ibingasawi, ngaze ngenze ukuthi kodwa akwazi ukusizakala kule. Engathi inkinga kuzofuneka simthole umuntu oyi-neurologist, yabo. Yebo, hayi kanjalo. Ozokwazi ukuchaza ukuthi kahle kahle ngempela isifo sini esasiphethe umfowethu, singabe sibangelwa yini, yabo, ukuze noma nawe ubhekane nenkinga njengale wazi kodwa ukuthi siyelapheka. Ngoba njengamanje umfowethu usuke waya ey'bhedlela ey'nkulu, baye bakudlulisela? Angikaze ngidluliselwe ndawo, ngilokhe ngiba la eStanger kuphela. Naleyo-ke inkinga futhi, because lesibhedlela uma ukuthi siyabona ukuthi ayingaphezu kwamandla azo, funa ngabe sikutransfera kubantu abangaphezu kwaso, bakwazi ukuthi nabo bayobheka. But kodwa kulungile mnewethu, ngoba sesivele udaba lakho la, asithembe ukuthi lizovela usizo. Hayi, ngiyabonga kakhulu ma. No mfethu, ngiyabonga, ngikubonge nesibindi sakho nefethu ukuphumela obala uzokhuluma ngodaba lakho, ngoba luyethusa, lijwayelekile. Yabo, nami nje ngithe uma ngitshela insizwa, ngathi hey bafethu, khona insizwa siyoyibheka ngale, ithi inenkinga, isivele induku yami, akwazi kwaphela ukuthi ngangenyanga induku imile, angithi yabo. Bathi into njengale iyenzeka, ngabasendela i-voice note le yakhe ukuthi ake nilalele indaba, nansi insizwa ikhala. No, sesitheke namhlanje-ke asize sizokubona mnewethu, yabo, kule ngosi yethu ethi-ke abantu bayagula South Africa-ke. Nakho-ke besize ngakho udaba-ke ebesize ngalo kuzobona umfowethu obhekene nenkinga yokuthi-ke wagcina nje engasazazi ngempela ukuthi uphethwe sifo sini, emva kokuthi wavele nje wavuka ekuseni ebusuku, ekuseni eseqhanyelwe, lama ipipi, lama kwaze wongena esibhedlela limile emva kwey'nsuku, waze waphela ngisho namasonto engaphakathi esibhedlela, kuzanywa ukuliwa nokuthi-ke induku yakhe ayiwe, iyeke ukuvuka, njengoba isivele nje imise ukuthi lo mkhonto boke. Njengoba kade ngichazela mina, ngivele ngacabanga nje ukuthi-ke lapha ekhaya awuzimagine uma udonsa i-handbrake yemoto, angithi usukudonsa ikhebuli, njengoba usudonsa i-handbrake, i-handbrake inekhebuli lekuyona elokhu amasondo. Cabanga-ke imoto uma ngabe i-handbrake uyidonsa yonke, ihlala iqine kanjani? Bese-ke susa leyo nto kuzocabanga kumfowethu, njengoba induku yayilokhu imile nje kanje, besicabanga imithambo yonke le ibambele endukwini, ukuthi ngeke ikuhambe isikhathi igcine isibuhlungu, njengoba ubesho nokuthi iy'nhlungu zathi sezimbulala manje, angithi yabo. Ezwe ukuthi kunzima yini-ke, nayo eqinile imithambo, i-tense phela njengoba limile nje igeja, yonke into efuneka ime iqine. Lokho kugcina ukuthi sekuba izinhlungu-ke manje ezizeva kalokho. Bekuyilokho South Africa lolu daba sinilethelwe namhlanje ke kwingosi yethu ethi abantu bayagula. Sacela nawe lapha ekhaya ukuthi ungene usubscribe, ulike, ube imember yaleli page lethu elisha. Yilapho uzokwazi khona ukufunda nokuqwasha nangezifo ezikhona ey'phethe abantu ezweni. Siyabonga, siyanithanda, nisale kahle emakhaya. Yebo, siyabonga.